Sanibonani-ke emakhaya ngamakhaya. Mangibingelele nonke. Ngibingelele kuzo zonke izindawo lapho ekufinyelela khona lo msakazo. Ngiyathemba ukuba nonke niyaphila. Igama lami-ke mina ngingumthuli ngwakwaButhelezi. Namhlanje ngizokhuluma ngohlelo lwesizindalwazi, uhlelo lwesichazamazwi socwaningo magama kanye nobuciko magama. Ake sihlale odabeni. Socwaningo magama kanye nobuciko magama. Kodwa-ke mhla ngangikhuluma ngohlelo olusetshenziselwa kwiziqoqelolwazi. Lolu hlelo engizokhuluma ngalo yilo uhlelo lwesichazamazwi, isichazamazwi socwaningo magama kanye nobuciko magama. Kepha-ke lolu hlelo lusetshenziselwa noma lutholakala kuso isizindalwazi. Ake sibone ubuso bohlelo. Uhlelo-ke bozakwethu lubukeka kanje. Lapha-ke ungaloba leli gama olifunayo. Ebese ubona ukuthi esiZulwini noma esiNgisini lithini lelo gama, incazelo yalo. Lapha-ke uma usebenzisa lolu hlelo ungalisebenzisa, ungaloba ngesiZulu noma ulobe ngaso isiNgisi. Khumbula ukuthi lolu hlelo lwesichazamazwi lobuciko magama kanye nocwaningo magama. Ngakho-ka uhlobo lamagama ozoluthola kulesi chazamazwi ilawo magama asetshenziselwa emkhakheni wocwaningo zilimi kanye nobuciko magama. Indawana ebalulekile-ke kulelo hlelo ile ndawana le okuyisixhumanisi. Uma-ke ufuna lolu hlelo ungaloba nansi imininingwane yesixhumanisi ukuze ukwazi ukuthi ufinyelele kulo uhlelo, ukwazi ukuthi ulisebenzise. Lolu hlelo-ke sithi uhlelo noma isichazamazwi esiphilayo. Okusho ukuthi-ke lapha-ke uma khona igama ongalitholi ungakwazi ukuthi ulifake la lolu hlelo lolu kuleli khasi lohlelo. Ebese ngokulandelayo uma ufuna lolo gama uzolithola, uthole nencazelo yalo ngendlela olifake ngayo. Kanye futhi nomunye umuntu uma elifuna lelo gama wena olifakile naye uzolithola lowo muntu loyo. Ngakho-ke uma ufuna ukufaka igama elisha kulolu hlelo ungachiphiza nansi inkinobho la. Ebese-ke uloba ulifaka-ke igama lelo olufuna ukulibona. Kanti futhi kunomdlalo futhi ungadlala nomdlalo la. Umdlalo wezinhlamvu zamagama. Umdlalo wokufunda amagama esiZulu. Uyaye ulobe lelo gama lelo wena olufunayo. Uma uloba nje, uma uqala nje uloba la kuvela-ke wonke amagama noma kuvela uhlu lwamagama athi awabe nezinhlamvu ezifanayo nalezi wena ozifake la. Ngakho-ke uma ake sithi ufuna incazelo yegama elithi isibaluli, nayo incazelo iyavela la. Ebese futhi kuvela namanye amagama athi awalobeke ngokufana naleli gama wena olulobe la. Ngakho-ke uma ufuna ukwazi ukuthi yini i-noun ngesiZulu ungabheka kulolu hlelo. Uma ufuna ukwazi ukuthi yini i-verb ngesiZulu ungabheka kulelu hlelo. Nansi enye incazelo la ngethi leli gama lithi isiphawulo mangaphosisi. Uma ufuna ukwazi ukuthi yini adjective ngesiZulu ungabheka la. Uma ufuna ukwazi ukuthi yini adverb ngesiZulu ungalibheka lapha kulolu hlelo lolu. Lolu hlelo-ke njengoba sengishilo lutholakala kwisizindalwazi, lutholakala mahhala. Lingasetshenziswa uwonke noma umuntu angalisebenzisa lolu hlelo. Ake sibonge, siyabonga kakhulu.